Bahluleli. Chapter 2. Abahluleli chapter 2. Sitholile. Haleluya. Ngicela sifunde le ndaba nje, sifunde uverse 1 kuya kuverse 5. Abahluleli chapter 2. Ingelosi kaJehova yakhuphuka eGilgali yaya eBhokimi yathi, nganikhuphula eGibhithe, nginilethile ezweni engalifungela oyihlo, ngathi angisoze ngaphula kuze kube phakade isivumelwano sami nani. Kepha aniyukwenza sivumelwane nabakhe kulelizwe, niyakudiliza ama-altare abo, kodwa anilalelanga izwi lami. Nenzeleni lokho na? Ngalokho ngithi manje angiyukubaxosha phambi kwenu, kepha bayakuba sezinhlangothini zenu, onkulunkulu babo babe lugibe kini. Kwathi ingelosi kaJehova isikhulumile lawo mazwi kubo bonke abantwana bakwa-Israyeli, abantu badazuluka bakhala, baqamba igama laleyo ndawo ngokuthi iBhokimi, bahlabela uJehova khona. Hallelujah. Verse 12. Verse 12. Bamshiya uJehova uNkulunkulu woyise owabakhipha ezweni laseGibhithe, balandela abanye onkulunkulu, onkulunkulu babantu ababebazungeza, babakhothamela, bamcunula uJehova. Bamshiya-ke uJehova, bakhonza oBhali no-Ashtaroti. Intukuthelo kaJehova yavuthelwa abakwa-Israyeli, wabanikela esandleni sabaphangi ababaphanga, wathengisa ngabo esandleni sezitha zabo nxazonke. Ababebesaba na ababe besaba nakuma phambi kwezitha zabo. Nomaphi lapho bephumela khona, isandla sikaJehova sasimelene nabo, sibenzela okubi njengokukhuluma kukaJehova nanjengokufunga kukaJehova kubo. Bantula kakhulu. UJehova wavusa abahluleli ababasindisa esandleni sababaphangayo. Baba, egameni likaJesu, izwi lakho Nkosi liyaphila, uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngeke Nkosi kwenzeka lokho kukhona ngaphandle kwezwi lakho. Ngcwele, namanje simi ngalo, siphila ngalo, sinqoba ngalo. Baba wethu engcwele, amandla ethu afunyanwa ezwini lakho. Ngegama nangegazi likaJesu Kristu elinamandla. Thatha udumo lonke Nkosi longo lwakho ngibonga izinto zakho. Kuze phambi phakade. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. La bazalwane, izwi lenkosi likhuluma ngokufika kwabantwana bakwa-Israyeli ezweni lesithembiso. Haleluya. Uma befika la ezweni lesithembiso, thank you Jesus. Ibani nami-ke. Lithi iBhayibheli bathi mabefika kulelizwe kwakufanele ukuthi uma befika baphakamise uNkulunkulu owabakhipha ezweni laseGibhithe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Babelindeleke ukuthi baphakamise uNkulunkulu lo owabakhipha ezweni lokuhlupheka, ezweni losizi, ezweni lezimpi, ezweni lokuxakeka. Haleluya. Amen. Kodwa kuthe mabefika khona bafika abangabadiliza onkulunkulu balelizwe abakulo noma abafikele kulo izwe lesithembiso. Haleluya. Amen. Right. Okusho ukuthi kubona kwabengazi ukuthi ukufika kwabo ezweni laseKhenani sekuphelile. Okusho ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu sesiphelile. Hayi, haleluya. Kanti uNkulunkulu ufunakala nasezweni obukade uthandazela ukuthi ufike kulo, nakhona uyafunakala ukuthi abe uNkulunkulu. Amen. Jesus. Amen. Jesus. Amen. Jesus. Amen. Sisenkonzweni, sikhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli abazange badilize ithixo. Yeah. Amen. Ngoba mawumzalwane funana la ufika khona. Awu, haleluya. Amen. Noma uvakashile emzini othile, noma uvakashile esihlobeni sakho, kufanele kubonakale sekufike wena. Kuyathandazwa la endlini. Amen. Awu, haleluya. Amen. Ufika emzini la kungathandazwa khona, la kuvele kuthiwa uma kuyolalwa uthi no, kahle, wozani, before silala kasithandaze, ngoba udiliza labo uNkulunkulu. Hayi bo, haleluya. Amen. Bayafuna ukudilizwa ngoba uNkulunkulu akabonakali uma bengadilizwanga. Hayi bo, haleluya. Noma ungathi umntwana kaNkulunkulu, usindisiwe, wamukela uJesu, kodwa uNkulunkulu balelizwe kulo uma bengadiliziwe uNkulunkulu akabonakali. Funa badilizwe. Amen. Amen. Hayi bo, abadilizwe. Hayi bo, haleluya, abadilizwe. Akuthi masefika wena kubonakala ukuthi hayi, khona kufika uNkulunkulu ongaphezu kwabonkulunkulu. Dilizo Ashera. Amen. Dilizo o-Ashtaroti. Amen. Hayi bo, haleluya. Amen. Dilizo uNkulunkulu obafica kulelizwe. Hayi, haleluya. Ngoba lelizwe ofikele kulo ubhekwe uNkulunkulu. Amen. Uthi uNkulunkulu ke manje thumela ingelosi. Masifunda verse 1, uNkulunkulu ucasula ukuthi Jesus, hayibo, abakhishwe eGibhithe nabo sebengawunda koNkulunkulu balaphaya eKhenani, kanti nabo futhi la behleli khona sebesurrounde onkulunkulu baseKhenani. Amen. Jesus. UJehova Sebawoti okhiphile ezweni laseGibhithe. Hayibo, iba nami bazalwane, iba nami, iba nami, iba nami, iba nami. UNkulunkulu namhlanje ufuna kudilizwe. Hayi, haleluya. Kunezinto ezikhonzwayo ukhona, ngisho nakini phakathi ukhona, ziyakhonzwa lezi zinto lezi. Awukwazi ukumela ukuthi mina ukhiphile eGibhithe mina. Hayi bo, haleluya. Noma ngisezweni lesithembiso, kodwa ngifuna ukuthi labo uNkulunkulu angizubakhothamela, labo uNkulunkulu angizubakhonza. Hayi, haleluya. Amen. Uthabile, uthabele izinto ezingaveza uNkulunkulu, uvumela izinto ezingaveza uNkulunkulu. Ayikho into uNkulunkulu emvevisa njengalento yokungaveli yena njengaloNkulunkulu. Uveza abanye othini? Ukhisha ubani? Ubani okwenza? Wakubeka la. Hayi bo, haleluya. Ngoba uNkulunkulu ukhipha ezweni laseGibhithe, abeke ezweni laseKhenana, bekhona uNkulunkulu, wena shabela, kuzuza, chitha. Hayi bo, bhiliza, bhiliza. Awuthi masefika wena hlanzwe la endlini, hlanzwe. Okulengayo phansi. Hayi bo, haleluya. Uthi uNkulunkulu ke, ngoba ningidelelile mina, anangalalela izwi lami, navumela ukuzungezwa abanye onkulunkulu, ngaleyo ndlela ngizonza sure ukuthi izitha zenu anikwazi ukuyinqoba. Mhlawumbe awukwazi ukunqoba nje ngoba kunoNkulunkulu abakurawundile. Lithi iBhayibheli, bathi babethi bayaphuma bakwa-Israyeli baye empini, uvele uNkulunkulu avele avuse izitha zabo kube yizona ezimelana nabo. Hayi bo, haleluya. Bavele badiscourageke ngoba uNkulunkulu uthi diliza. Uma ungadilizi uzohlulwa, uma ungadilizi awuzukunqoba, uma ungadilizi uzophela amandla. Hayi bo, haleluya. Uma ungadilizi into zakho ngeke ilunge. Ithi usufikile, diliza orashela. Oh, haleluya. UNkulunkulu ufuna abantu abazodiliza. Ulindele ungadilizi. Bazothini? Usaba abantu. Hayibo, haleluya. UNkulunkulu akwenza into eningi, uNkulunkulu usaba abantu. Ima ngeke uNkulunkulu akwenzele zona, usaba abantu. Hayibo, haleluya. Kunemphefumulo uNkulunkulu ayifunayo ngenxa yakho. Hayibo, Jesus. Kunabantu abangasindiswa ngenxa yakho. Ngoba wena uveza uNkulunkulu, awu haleluya. UNkulunkulu wayizwe lokhipha eGibhithe. Uthi uNkulunkulu yini le ngaphansi komcamelo? Yini le ngaphansi kwamatrasi? Hayibo, haleluya. Yini le oyidlayo njalo ekuseni uma uvuka ekuseni? Yini le yenza ukuthi uma ngabe ungayidlanga ungaphuma nasetheksini ubuyele emuva uyoyidla? Enoma sidlizwi sithi noma sisezweni lokuhamba sidlizwi, awu haleluya, uNkulunkulu uzovela, awu haleluya. ONkulunkulu basezweni lokuhamba bazodilizwa egameni likaJesu, egameni likaJesu. La ukhona uthi egameni likaJesu, awu haleluya, awu haleluya. La ukhona uthi egameni likaJesu. Nathi abantu bedumisa abanye uNkulunkulu, uthi wena egameni likaJesu, awu haleluya. Uyazi noma kuthiwa uyaxoxa kwifamily yakho, uthi ngibonga uJesu, ngibonga uNkulunkulu ngoba udiliza ngabo kashera asabo diliza. And uma ungadilizi zisazokuletha, awuzakuletha. Hayibo, haleluya. Usazoba ebusuku awulali nje ngoba udilizana. Oh, hallelujah. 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 Amen. Awufunde uverse 2. Verse 2. Kepha aniyukwenza sivumelwane nabakhe kulelizwe, niyakudiliza ama-altare abo, kodwa anilalelanga izwi lami. Aniyukwenza isivumelwano nabakhe kulelizwe. Uyazi ukuthi sometimes kunezinto ngathi mina ngeni kuzo kanti wenza isivumelwano. Amen. Ngoba ukwenza isivumelwano kunamandla. Amen. Hayi bo, haleluya. Hayi bo, ukwenza isivumelwano kunjani? Kunamandla. The time wenza isivumelwano nalaba bangamdumisa uNkulunkulu, uvumelana nabo. Nalaba bakunika ireason yokuthi lokhu kungcono. Uyazi lento imbi inhle ngoba negama kaNkulunkulu likhona phakathi. Uvumelana nabo. Uyazi izwi lento lena noma ngakuthiwa uyayenza izwi alisho lutho ngayo yinhle uvumelana nabo. Lithi uNkulunkulu ovumelana nabo. Akuyuba kuhle. Kuba kuhle kuwe. Afuna besithuba. Kepha aninokwenza sivumelwano nabakhe kulelizwe. Niyadiliza ama-altare abo. Kodwa anilalelanga zwi lami. Nenzeleni lokho na? Ngalokho ngithi manje aniyukubaxosha phambi kwenu kepha bayokuba sezinhlangothini zenu onkulunkulu babo babe lugibe kini. Aniyukubaxosha phambi kwenu kodwa bayoba senhlangothini. Hayi ngeke babe senhlangothini kumina ngoba ngibiza igama likaJesu. Ngeke babe senhlangothini ngoba ngiqashulile ivumelwano. Hayi haleluya. Bazoba senhlangothini ngoba wena ivumelwano awuyiqashulanga. La ukhona bazoba khona. Hawu haleluya. Ukushintsha umuzi uya omunye umuzi bazobe bekhona. Hawu haleluya. Abaqashula ivumelwano bangena endaweni okuthiwa kuhlala iy'poki kuzo kuthiwa lo muzi awuthengeki bangene phakathi ngoba baqashula ivumelwano. Bathi uma sebengenile kwenzeka imanga ngoba igama likaJesu lidedisa yonke into. ONkulunkulu bonke amatha wonke ayadilizwa. Nezinto ezifihlwe ngaphansi komhlabathi kulo muzi okuwe ama-altare, oh haleluya, uma usifika khona ayaqhephuka. Jesus. Amen. Ayaqheshulwa. Ayaqheshulwa. Ama-altare ayaqheshulwa. Jesus. Haleluya. Amen. Ivumelwano. Aningilalelanga nenze ivumelwano nalabo uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ke uverse 4. Kwathi ingelosi kaJehova isikhulumile lawo mazwi kubo bonke abantwana bakwa-Israyeli, abantu badazuluka bakhala. Lithi iBhayibheli ke la yathi ingelosi isikhulumile abantu bakhala. He ngoba khona abakhalayo ekukhoneni kwenkosi kodwa bangashintshi ukwenza kwabo. Amen. Abakhala bekhona la akhala umuntu engazi ukuthi uzwa amandla kaMoya Oyingcwele kanti ukhaliswa into zakhe mase ephume la uyoqhubeka nazo ngoba akaqashulanga. Amen. Akahlukananga ngoba iBhayibheli lithi la bakhala emva kokukhuluma kwengelosi into uNkulunkulu ayishoyo wathi angiyubasusa izitha zenu ziyoba la eduze kwenu bakhala kodwa uma ubheka uma kuqhutshekwa kwendaba uma sesifunda lapho kuvesi 12 kusho ukukhala kwabo babekhohlwa ngoba bashintshana. Haleluya. Uvesi 12. Bamshiya uJehova uNkulunkulu wawoyise owabakhipha ezweni laseGibhithe, balandela abanye onkulunkulu, onkulunkulu babantu ababebazungeza, babakhothamela, bamcunula uJehova. Bamshiya-ke uJehova, bakhonza oBhali no-Ashtarothi. Uyazi le ndaba uma uyifunda lithi iBhayibheli babuyela koNkulunkulu ababekhonzwa kuleli zwe ababekulo. Okuthe uma ngabe izinto zingabahambeli kahle because uNkulunkulu une-favor avele alethe umuntu omprofeti azokhuluma izwi lokuphila kubo. The time efika ezokhuluma izwi lokuphila kubo bese bevele beyaphenduka. Aphile lo mprofethi, aphile nabo bephendukile iminyaka neminyaka uNkulunkulu amnika yona. Umele wafa lo mprofethi, babuyele emuva. Bazalwane, musukukholwa ngomunye umuntu, ukukholwa kube kuwe. Azithi izinto uma ngabe ziqhamuka uthi mina ngiyamazi. Amen. Hayi bo, haleluya. Amen. Uthi mina ngiyamazi, because bazalwane, izwi nokukholwa akhulunywa, kuyaphilwa. Amen. Jesus, Jesus. And ukuba la endlini akumenzi umuntu abalekelwa amademoni, kodwa ilo odle lo obalekelwayo amademoni, yilo ophuza igazi likaJesu. Hayibo, haleluya. Yilo ogqashula izivumelwano nabonkulunkulu babomnyama, wagqashula wathi mina ngedwa, noma ekhaya kuyenziwa mina ngikwenzi, noma ngathiwa ekhaya ngizoba neshwa noma ngineshwa, kodwa lo ngimkhonzayo akathatha beneshwa. Kudinga umuntu odlile ozokwazi ukuma. Angeke ukwazi ukuma ungadlanga, angeke ukwazi ukuma ungambonanga yena kuwe. Hayibo, haleluya. Kudinga abantu abazoqhashula ivumelwano, hayi ngoba usonta la endlini, hayi ngoba unomfundisi othile, kodwa izwi likhulume kuwe waqhashula yonke into. Amen. Haleluya. Kudingakala abantu abazothi mina namhlanje ngiyahlukanisa, ngoba ngahlukanisile izinto zobalandela, and uNkulunkulu izitha zakho uzoziyeka zibe around wena, zikusarround izitha. Uyothi unenkinga, unamashwa, kanti awunamashwa, ingoba wahlukanisana. Hayibo, haleluya. Uyazi abahlukanisile, corona or no corona, lockdown or no lockdown, banjengoba kade ubazi ngonyaka ophelile. Kuvaliwe sonke nakuvaliwe, kodwa banjengobazi. Awu, haleluya. Ngesikhathi abahlukanisile, abangani ngabaprofethi abathile phambi kwabo, abangani ngokuthi enkonzweni kuvuliwe kuyakhonzwa, kodwa abangani noma kuthiwa enkonzweni engakhonzwa. Awu, haleluya. Uma abantu abahlukanisile kuphela, abadilizo asholo, badiliza, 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 badiliza. Namhlanje baphindele emuva abaningi ngoba badilizanga, ababili abadilizile. Abhekani nabazalwane, abantwana sibayele sekukhuleni lenkosi. Uma ufuna ukuma, diliza. Ngiyakutshela indaba, i-lockdown izoba khona, uzohamba ne-lockdown, kodwa uma udilizile uzoma, uzobe esontweni elivaliwe ngoba, awu haleluya, it's not about ukuhlangana la endlini, kodwa ukuthi uNkulunkulu abonakale ngisekhaya. Waxosha, awu haleluya. ONkulunkulu badilize lapha ekhaya, badilize. Iza la endlini sebadilizile. Ngoba isikhathi sami ngisipenda kakhulu lapha ekhaya. Yila kufanele ngidilize khona. Ngoba abanye bakhona nje zibalilela ngaphandle abadiliza. Ngoba zingena endlini. Ngoba le ndlini kukhona igazi likaJesu. Amen. Amen. Jesus. Haleluya. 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 Abantu abazophumelela ngalezi nsuku abadilizile. Abangena connection nento zokumnyama. Hayi, ningangizwa bazalwane. Ngithi abantu abazoma uNkulunkulu azobamela naye, abantu abadilizile abengenabudlelwane nabanye uNkulunkulu. Uyazi uma kufika wena athi umuntu, uyazi uma kukhona wena into zihamba zilula. Lento engithi ngiyayihlanganisa ikhona ilula. Engathi ungavele ungabi khona la endlini. Ngoba manje ngibulalela into zami. Uma sekufika ohlukanisile. Uma sekufika ohlukanisile kuyabonakala. Loyo uyizwe emoyeni ukuthi engathi into zakhe ayihlangani kahle. Ngoba sekungashongo lutho ngoba wahlukanisile. Amen. Hallelujah. Jesus. Ndiliza. Abazonqoba abadilizile. Yeah. Amen. Hayibo, haleluya. Amen. Abazonqoba banjani? Abadilizile. O-Ashtaroti labo onkulunkulu babezizwe. Ukuze ukwazi ukunqoba, diliza. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukuvela kuwe, diliza. Hayibo, haleluya. Ukuze ukwazi ukuphumelela, hlukana. Ikhona lo mkhuhlane, khona lo mkhuhlane lo, khona umkhuhlane lo wenzayo, khona umkhuba lo wenzayo. And le nto lo wenzayo awubona ukuthi iyona nto le ekudonsela izinto zobumnyama. Ayivi incane. Kodwa uSathane uyenze yathane phambi kwakho kanti ezweni lesitha ayivi inkulu. Inomthelela omangalisayo. Yiyeke leyo nto. Amen. Amen. And uNkulunkulu ngeke avele. Amen. Uyazi ukuthi omunye uyagula. Kanti ubehlukanisile bezovela phini. Kanti ubedilizile bezovela phini. Hayibo, haleluya. Amen. Lo mkhuleko ulethwa yilabo uNkulunkulu abakhonzayo. Mayikhona uthi inkosi namhlanje ngiyadiliza. Hayi, haleluya. Kodwa namhlanje njani ngiyadiliza namhlanje. Khonza wena wedwa. Amen. Jesus. And angizukukhonza uNkulunkulu ngoba ngibona abazalwane bekhona. Mabengasekho angisamkhonzi. Ngizomkhonza bekhona noma bengekho. Ake sime ngenyawo egazini likaJesu. Diliza. Uthi uNkulunkulu ngangilindele ukuthi nizodiliza lezithixo kulelizwe enginibeke kulo. Namhlanje sibeke uNkulunkulu la. Ngokwami ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi ke manje ngizokhonza yena yedwa, ngizodiliza zonke ithixo. Ayikho into, akukho mkhuba, akukho mkhutshana. Haleluya. Engizophila nayo kodwa ngizothembela egazini likaJesu kuphela. Labo uNkulunkulu uyabafakazela. Labo uNkulunkulu uma ngakubo. Liphi eli igama Siyadiliza egameni likaJesu. Siyadiliza egameni likaJesu. Be ready to fight. Lindela ukulwa. Ngoba makudilizwa kunengwa. Awu, haleluya. Oh, yes. Uphume ekhayeni la kukhona khona uNkulunkulu abakhonzwayo. Usefuna ukuthi manje lana emzini wakhe kwenziwe loyo nto eyenziwa kubo. Awu haleluya. Ufuna ukushintsha isimo sala ekhaya. Haleluya. Alanda abanye uNkulunkulu azobafaka la. Kanti la ekhaya kuyakholwa. Diliza, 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 diliza. Inkolelo diliza, diliza, diliza. Jesus. Kukhona abakhishwayo kuma-cage. Ezinhlelo ababevalelwe kuzo. Amalanga omile aqashula amabhekana. Amalanga omile aqashula izibopho. Jesus, Jesus, Jesus. Umculo. Jesus, Jesus. Njengamanje. Amalanga omile. Amalanga omile. Amalanga omile. Jesus, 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 Jesus. Devil is a liar. Devil is a liar. Devil is a liar. Devil is a liar. He is a liar. Jesus. Iyakhuluma ngephefumulo. Iyakhuluma ngephefumulo. Iyakhuluma. Let us celebrate. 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 Jesus. Jesus. Hallelujah. Power in the name of Jesus. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. There is salvation in the name of Jesus. There is salvation in the name of Jesus. Amalanga omlilo, amalanga omlilo ehlele lomzimba, amalanga omlilo ehlele lomzimba, amalanga omlilo, amalanga omlilo. Out, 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 out. Jesus name. Jesus name. UJehova umlilo, uJehova umlilo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngegama likaJesu. Ugcobo lwakho oluhlolelayo. Zonke izibopho nezivumelwano ezonke esithe ngiyaqashula ngegama likaJesu elinamandla. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Ezivumelwano ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Ezivumelwano ezinto ezakhulunywa ezenziwa ngomzimba ngiyaqashula ngegama likaJesu. In the name of Jesus. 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 Yonke imithi, yonke imithi eyadliswa ngomzimba ngiyayikhansela egameni likaJesu. Onke amazwi akhulunywa ngomzimba ngiyawakhansela egameni likaJesu. Yonke imimoya eyakhele ngomzimba, in the name of Jesus. Ngegama likaJesu. Amandla ezulu awehlele ngomzimba. Amandla ezulu awehlele ngomzimba. In the name of Jesus. Ngegama likaJesu Kristu. Siyakhansela lesivumelwano. Yes, Lord. Siyakhansela egameni likaJesu. Ngama-rituals enziwa nomzimba. Ngiyawakhansela in the name of Jesus. Uqobo lwakho, Nkosi, Nasibuya. Hallelujah. Nkulunkulu wethu ukuthi wena uNkulunkulu wedwa, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Asubakhonza abantu uNkulunkulu, siyokhonza wena ngoba wena uNkulunkulu ophilayo. Egameni likaJesu Kristu zibonga Nkosi izingane zakho, busa abantwana bakho Moya Oyingcwele namhlanje abahlukanisile nalabo abakhululiwe ezweni lesitha. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu ngalo msebenzi ngoba nguwe Moya Oyingcwele onamandla okwenza. Usathane namadimoni wesaba wena, akasabi thina, wesaba igama likaJesu eligcwele umlilo nelinamandla. Udumo lonke Nkosi lolwakho phakathi.